ngokuyithoba sicela ukuthi uwenze okubalekile nokufanele ukulike ukusubscribe kakhulu siphinde sinxusa ukuthi uqinisekise ukuthi uma usuqedile ivideo noma usayibuka nje uyalike usubscribe qinisekisa ukuthi you become a member uma uyimember uyanikela ngemali engango-9 njalo ngenyanga kanti ungaphinde unikele kwi-account number uma ufuna ukufaka okungaphezulu kwalo 9 njalo ngenyanga. Mina ngigama uPastor ngichannel inyofliki uStuduzekile Ndlovu 5636 uthi siyabonga kakhulu Pastor ngicela ukubuza kochaza Ukuphupha amadumbe ke amadumbe afana namazambane afana nobhatata mawabuka mila kakhulu kwi some part of KZN kakhulukazi omhlabelingana Manguzi somewhere Manguzi some part of Limpopo some part of Mpumalanga ilanga sikhona nje atholakala abizwa ngama potato of tropics. Is potato of tropics or potato of tropical, but potato of tropics or tropical ngesingisi analo futhi igama lesingisi le science kodwa kangilazi. So Ukuphupha amadumbe number 1 kuwuphawu luhlumo wabona lusho ukuthi lindela inhlanhla, lindela impilo nenhlanhla nesibusiso, lindela impilo enhle futhi ende, lindela inhlala kahle nenali emkhakheni wakho. Number 2 kuyenzeka futhi Ukuphupha amadumbe sithathe njengophawu luhle kakhulu uma emakhulu lingakusho ukuphumelela yabo kodwa liyashisa isisu liyakusho ukukhulelwa komunye umuntu. 3 kuyenzeka futhi Ukuphupha amadumbe kuba uphawu luhle nje uma emaningi liyayisha impumelelo liyakusho ukuchuma nenala enkulu kokwenzayo yabo. Number 4 kuyenzeka futhi Ukuphupha amadumbe kuba uphawu luhluma wavuna ngenzeka wagubha njengoba emila ngaphansi esingesiningi lokho kusho ukuthi lindele ukuthola umvuzo okuyikhandla kwakho noma lindele ukuthola umvuzo ngokusikhandla kwakho, lindele ukuphumelela emkhakheni wakho ngokusikhandla kwakho. Kuyenzeka futhi number 5 uthola ukuthi Ukuphupha amadumbe kuba uphawu luhluma wadla usuke lusho inhlala kahle, lushinje impilo enhle, lisho impilo ende nokuthi ungase ujabulele inzuzo enkulu. Number 6 kuyenzeka Ukuphupha amadumbe kuba uphawu luhluma wathengisa lungayikhomba into eyintuthuko osukuza kuba nayo noma ezayo kodwa kakhulukazi liyaliveze ukuvalelisa kosizi kuwe, lusho ukuphela kweinkinga noma ukuswela kuwe. Number 7 kuyenzeka futhi Ukuphupha amadumbe kuba uphawu luhluma waphiwa omunye umuntu lungasho inhlanhla nokubusiseka nokuhle kodwa ozokuthola empilweni isikhathi esiza iseduze. Number 8 kuyenzeka futhi Ukuphupha amadumbe kuba uphawu olubi kuma ebolile osuke luchaza nje isibeletho esingcolile komunye ngabe ukuphuphuma kwesisu, komunye ngabe ukulahlekelwa noma ukufekela kwenhlelo noma ukungathola umvuzo omuhle owulindele emkhakheni wakho. Number 9 kuyenzeka futhi Ukuphupha amadumbe kuba uphawu lubuma emancane insutsumbane lokhu kusho ukulindela ukudumazeka nokuphoxeka okukhulu ngenxa yokungatholi inzuzo, umhlomulo noma umvuzo omkhulu obulindele noma kungathola ibonus phela ukuthi kade ulindele ibonus. Siyabonga. Qikelela ukuthi inamba yami isenza kuphela ukungifonela ungangi-WhatsApp futhi uma uzi ukuthi umoya wakho awuvuma ukuthi ungifonele ungafoni ngoba uzoza ne-energy embi. Uma uzi ukuthi futhi awungithembi uchaze namaphupho ungangifoneli ngiyabona uma ungidoubt ungifonele, uma uzi ukuthi umoya awuvuma ungafoni fona on even when umoya wakho uyavuma ukufona. Siyabonga. Kulela